Kunjani emsebenzini sithando sami? Ah, yokungena sithando sami. Okungcono. Eh, ngokukhathala kuphela. Hayi ngiyabona. Ah, ngikhathele kakhulu eh. Engathi ufuna isandla sika madam esine. Eh, yes, esine magic. Hayi, ngakungakundla ngento ngokukhumbulile sithando sami nje. Iza ngikumassage. Hayi, ukukhumbula kancane sithando sami. Udinga umassage. Oh yeah, oh yeah. Hayi ngiyakubona. Awubona ke, awuzwa ke. Ilove wena le ngidlambele ngikwazi ukuthi ngisithando sami la. Ubukhumbula le. Eh. Magic. Yeah. Eka madam. Eh, madam. Ngabe ngithanda kuphela njalo. Lesopha abekho abekumassage kanje. Ah, ngaphandle kokwediya. Isifohlo zisikonono sengesami lezi. Ah, ngibani omunye angangithathela mina. Ngiyabulala umuntu. Ngibani omunye akula. Ah, sithando sami nje elazo massage mnandi njalo. Eh. Hey, asimaking lapha. Kodwa ungathi tense. Hey, ungathi tense. Ah, ukhathele. Ah, yizu. Ah, yizu. Kama so wenzani? Ah, ngisho ngizothi ka futo lo vela uyachelela phela futhi yaqonda. Ngoba sokungathi la uyaflya phela manje. Ngiyeza. Relax. Ah, relax. Vibration ngiyephe ngathi vibration love phela le. Oh, hayi. Yedla. Hayi indoda nginayo chama. Yey, chama phela. Ah, uyangichama. Ah, wena lapha ngasithuzela lapha ngagezwa usibili kuba umthembo sibili wakho. Angeke vele ngibheke. Allah akazi ukuthi wena ah. Uyabona? Yes. Angeke ngibheke omunye umuntu. Yes. Yes. Hawu. Kathi uzihlalele ngiyafona ifona ubaba. Kanti wabo kungena nje kwenzakala nawe. Ngipho kungena anti kunini ukufona ifoni ungabambi. Ifoni ayibanji, ifoni isipho nguring ring. So mawubona ifoni ingabanjwa wena so kumele ungene nje. Manje uvala nomntwana engubeni sezokuthi ukhuluma ukuthi ifoni why ungabambi ifoni la? 19. Muphi umntwana? Wakwenza njalo. Nanga mafiki. Ah, wena. Ungajayeli kubi wena. Wenzani emzini wami? Eh? Into yenzani emzini wami wenzani? Wenzani? Kathi mbani? Wena wenzani emzini wami wena? Wena wenzani emzini wami? Ubona ngathi mama ekutshela ukuthi wenzani emzini. Wenzani emzini wami bantu? Wenzani emzini wami? Eh? Ngiyabuza ukuthi mbani. Into yenzani emzini wami wena? Mamela. Hayi. Wenzani emzini wami? Wenzani emzini wami lo? Ngicela ukwehlisa umoya. Ah, no, wenzani? Wenzani emzini wami wena? Hayi. Hayi no. Ah, vela khuluma khona kwenzani emzini wami. Ngubani? Wangasho wena ukuthi mbani wena? Wenzani emzini wami? Thula. Hawu. Eh? Thula. Wenzani emzini wami? Hayi mana phela khuluma. Hayi. Hey, khuluma. Hayi no. Ngibani? Man. Ngibani lo? Nkosi yami. Ngibani? Niki chance. Hayi no. Okay. Nikeza mina i-chance. I-chance. Kodwa mana khuluma. I-chance. Mana khuluma. Na sengumntwana. Wenzani emzini wami? Awusumntwana udelelile vele. Udelelile. Bengakwazi. Hayi, wenzani emzini wami? Mana phela sakhuluma. Sakhuluma mina ngicantule lo mntwana vele. Mntwana. Izwana phela khuluma. Wenzani emzini? Hayi ndoda. Ufike futhi uhlale ebhedeni. Hayi. Ah, ngakunjalo manje. Yekela udlame, yekela udlame hlala phansi. Mana ngakunjalo. Hlala phansi bendaba le. Hayi ngakunjalo hayi. Nkosi. Ngakunjalo hayi. Asiqedelane. Izwana wenzani mani wenzani emzini wami? Ngicela ukhulume, khuluma ukuthi uhamba njani. Wawushawuta. Khuluma ukuthi uhamba njani. Uphathisa ngekhanda, wawushawuta. Ngiyakwazi, zwana nge khulume. Mahlalela thula. Yo. Ngubani lo? Thula nawe. Ngithi mbani lo? Thula nawe ukhulume. Hawu hayi mina ngizogcina sengidelela manje. Hayi thula. Chasisa. Mamela mbabakhe. Lona uMahlalela igama lakhe. uMahlalela uMahlalela kuye kwenzeka ukuthi ngalesa sikhathi uyakhumbula ukuthi uhamba isikhathi eside nami ngiye ngaphathwa isizungu. Ngiye ngaphathwa isizungu. So uMahlalela besithanda. Umtshodi wekukhalela umuzi. Nguye ubaba womuzi lo. Nguye ubaba womuzi. Mina kahle. Kahle, asiqedelane. Azwana ndoda ngizakuyeqa kaningi. Hayi, asiqedelane. Ngizakuyeqa kaningi. Asiqedelane, uselutsha iqedelo zami. Hayi, zwana. Asiqedelane la. Ngizokhulumela. Asiqedelane. Angisosayizi yakho. Asiqedelane. Mina ngiphosela ama 50 kg ezibhakela. Mina azakuqale bafu. Bafu semuzini wami la awuzakuqala. Ngithi vini sayine 1 esibhakela azakuqale ngitsho. Hlala phansi. Yikho phela mnumzane hlala phansi bengikukhalela umuzi. Hayi. Bengikukhalela umuzi. Jabula azakuqala ngiyakutshela. Eh bengikukhalela umuzi. Ngiyakutshela awuzakuqale mina. Eh bengikukhalela umuzi wakho. Hamba. Ngoba mina vele ngoba vele mina kubhansa vele ngitsho. Ngiyabhasa mina baba. Sisa phela mebraza ngiyazwana mebraza mina ngiyabhasa vele uthi umuntu lo wathi kalandoda anti sasazwanana so bengakwazi sorry ke mebraza ngiyabhasa ngakutshela ngathi mina khathi unothule nje lapha saradlala lokuzela ukuthi akekho usemsebenzini umuntu wakho ngakutshela ukuthi anginandoda njengawe ye khuluma la khuluma la wena khuluma la nawu umuntu angihlolela manje haza uzakuyekela ngihambe yekela ngihambe ndoda kunje savela khetha iBP mina ngeke ngihambe ngaqansa ngiyaqina ngiyeqa akula akula.